Nazi engiza nazo engiyithatha kumthombo othembekile. Ngizwe mfoka Mchunu. Nanga Mthandeni mfoka Manqele egonkoza umlandeli kabuhlungu la. Ngabe kuthini ukuphawula kwakho ndoda? Wenze kahle igogoze lento ngoba la kusesizweni la. Ojumbo no thina abebezosumayela enye indoda iqhuma kanje wasuka lapho uzomqabula esikhonkosini la entanyeni uyapha entanyeni uyofuna uyobeka love bite wenye indoda wenze kahle impela Mthandeni ngoba ukuba akayenzanga lento ngabe namanje izitha isizakele zimbiza ngesitabane sibe sazi ngimazi mina ukuthi sibhizi naye manje ke wrong ke lonto le impela ngeke haya angamane angaphinda abe umlandeli wakhe umshaye kancane ke futhi yabo ngoba lo muntu noma ngabe uphuzile yini lena eyenza ukuthi awuqabula indoda entanyeni yona intombi yakhe ethini lo muntu noma isiqobo into engenantombi yenganini sofela khona yenganini